Jesus. Ize ngaphambili. Baguqe. Cela ningisusele ama-mic lawa ayekhoneni. Singaso kuqala la. All worshippers. Welesini. Igama likaJesu. Siphakamise izandla zethu, worshippers. Ushers, please. I need ushers at the back. Ushers at the back. Jehovah. Sonke ney'ngelosi. Tomorrow we'll be ministering with angels. Sonke sobe sihlabelela ney'ngelosi. All of us will be ministering with angels. Wonke umuntu ongumhlabeleli. Everyone who's praise or worship. Abahlabeleli All those who worship, abaphethe umphongolo those who are carrying the ark kaNkulunkulu of God, ehlotshisiwe glorified with holiness. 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 Hallelujah. Jesus. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Abebesiyokuthi abala babesiyena masinino nanino sinehana sinehit namunabuna sinihini sinihini nahunisa namulithini Hallelujah. Sebenzile inkosi kakhulu. The Lord has worked mightily. Izosebenza futhi He's still going to work ubusuku bonke. right through the night. Izobe isebenza. He will be working. Abanye ngizobashiya le. Some will leave here. Nokuye nibahambise. We'll take them home later. Uzobagada umgqotsho wabo. The pastor will look after them. Umalusi uzobagada. The pastor will look after them. Uzobagada umelusi. Oh, Samosa yamasasa. Barebesa basasa. Bakulehani. Sedumisa sonke isihamba. We are worshiping, all of us. Hallelujah. Let's raise our hands. Phakamise izandla sonke. Abanye bayazi inkonzo Some do not know the service, ukuthi isuka. where it comes from. Haleluya. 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 Hallelujah. Siphakamise izandla Our zethu. hands lifted up. UBishop Our bishop uyabonga. is coming to give thanks Uyambongela ngoba usesebenzile. because he has worked. Ulifanele udumo. He is worthy of praise. Ufanele ukubongwa. He is worthy of praise. Ayikempi. Not by power, Ngomoya. by the Spirit kaNkulunkulu. of God. Intaba. Mountains will be leveled. Glory to Jesus. Nasi. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, uNkulunkulu wena nonguThixo ophilayo, dumo lonke lungolwakho Baba, kekho namunye Baba ongashera nawe, olwakho loludumo. uNkulunkulu ongcwele, siyabonga Baba wethu onamandla, soloko saqala mande uhamba nathi usuku nosuku Baba, sibona isandla sakho, sibona wena, sibona wena Nkosi wenza izinto ezintsha, sibona wena Nkosi uvula iminyango ekade ivaliwe, sibona wena Nkulunkulu uvula impompo ekade ivaliwe Baba wethu namandla, egameni likaJesu waseNazaretha. Siyabonga Nkulunkulu wethu, siyabonga Baba, siyabonga ngempela Simakade, lithi izwi lakho wafika esweni kumnyama, umoya wakho wehla wenyuka, wakhuluma kwazi kwavela ukukhanya. Siyabonga Nkulunkulu wengcwele nakuleyo Green Park ukuthi wehlile njengoThixo, wehla wenyuka, wehla wenyuka, so ukhuluma izwi lokuphila phezu kwempilo zethu Baba wethu namandla. Siyabonga, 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 siyabonga Nkulunkulu wengcwele, siyabonga Simakade, siyabonga Jesu ophilayo. Inhliziyo yethu Nkulunkulu wengcwele igcwele ukubonga kakhulu Baba wethu namandla, sisho njengoMiriyemu owathi mayeqeda ukuwela ulwandle olubovu, wathi uphela emuva Nkulunkulu wengcwele, wabona ulwandle luvaleka, wakhula ingoma wathi uNkulunkulu ophilayo, ihashi nenkweli yalo uliphosele lwasibona Baba wethu namandla, egameni likaJesu izifo sihamba phezu kwabantu bakho, sibona Nkulunkulu wengcwele abantu bevuka Baba wethu namandla, kuvuka umoya wakho phezu kwabantu, sibona Baba wengcwele kubuya ibandla lakudala lehlela phezu kwethu Baba wethu engcwele. Siyabonga Nkulunkulu ophilayo, udumo lonke nobukhosi bonke bungobakho Baba, siyabonga. Siyaphuma Nkulunkulu ongcwele manje, siyakhuleka endleleni zonke ukuthi faka igazi lakho Jesu, fafaza igazi lakho Jesu, fafaza igazi lakho Nkulunkulu, wonke amadimoni ahleliwe ukuthi uNkulunkulu azomelana nabo nabantwana bakho bephuma kunenkonzo Baba wethu, kumele bavikele babefika endleleni endlini zabo, amadimoni abalindile, kodwa ngoba bafika nawe kubaleka amadimoni Baba wethu, kumele udumo luze kuwe, khonzi wakho khulume ngaye, membathe njalo, umgcine njalo, umlonde njalo, qhubeke njalo ngaye, egameni kaJesu waseNazaretha, amen. Siyacela bazalwane sivele indlela egameni likaKristu Jesu. Bemdumisa, ngcwele, ngcwele, ngcwele.